Greetings molweni sanibonani sanibingelela ke emakhaya ngamakhaya kolunye uhlelo ke oluyingqayizivele iyona ke iDurban Network your favorite podcast igama ke usabela sizwale phansi South Coast kwaMgayi la ngibuya khona nganiza kwethu kanti kuhlelo silivula ngamazwi athi indoda iyophiliswa zinqumo zayo estudio ke namhlanje sivakashelwe uMavaravara Mfokashezi umkhize madoda ngani yakwethu siyakubingelela estudio ngibabingelela ababukele emakhaya ababukele iDurban Network yes iDurban Network ikhula zonke insuku ngenxa yeni mafethu sibonge nje nina kakhulu ngiphinde ngibingelele ubhuti Mfoka Maqabaqaba lo ngibingelela abafethu uVusi akamkhize embabaleni ozalwa isole sakwaShezi ingakho ke mhlawumbe ubone kubhalwe uShezi Mkhize phela uShezi fa uqhamuka iqala ngoba phela ngaphandle kwawo nomkhize ngaba ungazi exactly kunjalo nje mfowethu bafowethu lo uVusi abaningi bamazi kakhulu ngokuhlela ama tournament webhola endaweni yakamgayi eWard 8 but namhlanje sivakashele you are usual suspect ujwayelekile lekhaya kakhulukazi uhleze values engomsebenzi that is in line with the tournament organization and stuff senzani namhlanje uzothini kuthina namhlanje uphetheni esandle namhlanje ngiphethe into engajwayelekile ayijwayelekile nje kodwa sihlalele phansi namachithe sisipana nawo because angisipani ngedwa ngisipana nezintwana nje vethe eseyincane nazo zike zathi indoda sibona tournament ayaba khona ama tournament but tournament ama under walitholi ithuba sasesisiya sihlale phansi sibukisisa ngempela sayibuka ukuthi okay isikhathini esiningi mhlawumbe kuzobeka ama tournament abo 15,000 20,000 50 100 so wonke umuntu uyayithanda imali so kuba kancane ukuthi uthola ukuthi izintwana zizothola sezi-involve kuleyo mdlalo lezo so lesizina no ake si-organize ama-scout yes si-organize tournament under 21 ama-scouts afika azobheka iy'ntwana hlasimpe iy'ntwana izona esingakwazi ukuthi mhlawumbe sigcine sesizibona zodlala i-World Cup next year so i-tournament esiyenzile kulo nyaka esizoyenza ngo-15 and 16 November eka-under 21 but kuzoba nabantu abawu-under 23 abawu-3 ethimini neteam so nje phethu sifuna ukunikeza iy'ntwana ithuba Ntwana lithi uMgaira Foundation wabantu abasebenza kakhulu ngokuthuthukisa izintwana nokukhanyisela ukumnyama lapho izintwana ezingasizakele khona namanje siyasi-involve lezi zintwana ukuthi azilitholi ithuba zambe zodlala nazo nje zibe zodwa abantu abadala babuke zona nazo izintwana sezibabukile abantu abadala sekuthola ukuthi abantu abadala babuke izintwana mfethu ake siqale nje ngokubuka ukuthi over the years uphila khona lapha was it recently when you've decided to organize a tournament enjengale italent engakube likhona nikhona le talent osowulibonile wena wathi no yazi uma nginganikeza labantu ithuba lokuthi bake badlale bodwa baziveze then mhlambe 1 or 2 or 3 or 4 players can be picked ngathini bekusifiso sami ngibengithandaza ukuthi mhlambe engathi kungama team akamgayi wonke abengangenela le tournament ngisimezwe ukuthi kusuke eMatsafeti ngiyaka Clark esistandini ngamakhutha isembabaleni emazizini zonke lezi ndawo zinama player nswempu but ke akuzange kube ngendlela bengifisa ngayo abemancane kakhulu ama team kaMgaya angenile but ke kwagcina kwama team asuka koJolvet koSan oSC Faith emakudeni komthwalo emalangeni kwayiwona agcina edominate abamaningi kunama team asendaweni okuyikuthi ke thina ke asisebenze endaweni ngakithi kuphela sisebenzele South Africa yonke noma ingabe ubani simamkelile but italent kaMgaya liningi ngendlela eyisimanga but ke ngiphoxekile uma ukuthi kube kunama team agcina ngafikanga mfethu kuloko mhlawumbe based on how you organize tournament I do hear the fact that uthathe under 21 this time ngizo include behind the scene ndaba yokuthi kunabadlali abawu3 for which every team would be allowed to add labadlali kumele babe within the frame of 23 and below which is under 23 yeah kona kunjalo because into ebesiyibuke kakhulu ukuthi
under 23 usakhona ukudlala ku ABC Motsep yabo, but under 21 muningi kakhulu lapha ku TTC. So the reason why sifune ukuthi zibe baningi laba under 21 ingoba ama academy esizobe swalethile lapha ngasekhaya. Yes. Asebenza kakhulu nama team aku TTC. Then sasisi under 23 asingawuvaleli ngaphandle nawo. At least awube khona u3 because bakhona abanye abafowethu abazobe khona abasebenza kweni ngaphansi kwa ABC Motsep. That is why kufanele ube below under 23 ungabe under 23 exactly because unyaka uyaphela nje kamanje. Sifuna ukuthi if ubelow under 23 uzokwazi ukuthi next year ukuthi lama team ayakubona. Bangathi mekuvuliwe indi la ABC mhlambe bese beyakubiza because ama team akhona ama team azobekho khona umjida ozobe khona ezobheka amathi ezosike sebenzela for ABC Motsep. Then bese kuba khona ama academy ezobe khona engaqinisekisa nje kamanje ukuthi ishamo izobe ikhona okuyona maningi yabona lapha kuswelele nathi swelele lapha lezi sithengi super sport. Yes. Bakhona abadlala khona okade siwa khona kuShamoya. So iShamoya izobe khona amkhaya labo bantu basebenza kakhulu no TTC. So senze sure ukuthi ababe maningi under 21 ukuze naye iShamoya izothi mayifika ihlambe yofitha inqwaba abadlali because baningi abadlali abangasekhaya. Mfowethu kungani ni ubuka ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uintroduce abantu abanjani nama academies abantu abanjani nama scouters kuma tournament akho? Ndedale lokho leyo ukuthi siyalibona italent elikhona ngasekhaya but aliphumeli ngaphandle yazi ligcina liphelela khona amkhaya because baningi abafowethu engababala ukuthi bashisile bashisa bagcina bephelele khona amkhaya namanje ungabafica uzobafica bekhona amkhaya bezulele emgaqweni. So lela talent lela ngasekhaya angifuneli iphelele lezi zinto ezikhona nje kamanje njengoba sengikhulile sengimdala ngiyafuna ukubona nomoyedwa oyothi uMgayi Area Foundation lapho ngikhona ngenxa yawo. uMgayi Area Foundation siyazi ukuthi it's a foundation which is not sponsored entweni kakhulu ozenzayo but you guys are popping out from your own pocket while endaweni enihlala kuyona really kunabantu abakhona who are doing different businesses and stuff. We're speaking of Taxi Association, we're speaking of abantu who've got some spaza shops and stuff nabanye abenza okunye okuhlukile. What do you think is holding back those people to come and say ayintwana siyakubona ukuthi wenza 1 no 2 bamba la ubone ukuthi uphuma kanjani? Hey kuloko ke angifuni ukuthi abantu ba create but mhlambe kuyikona lokuba create kodwa eqinisweni abekho abantu esingaba involve kulento mangabe siyenze because siyenze le tournament ya 2024 sapina 2025 khona lapho bathi swa involve ama shop beswabhalela ama shop. Last year abantu esigababhalelanga ibona Taxi Association. Yes. But this year le tournament esiyenzile ngephasika besibhalelile nama shop futhi besibhalelile but ngephathi ngazi noma iphathi noma inhlanhla yini akekho kasixhasa okungekho ke fe ngoba i tournament meswe sibeke eduze kwe shop yakho usuku uzokwenza imali serious kuphinde kuzoba le yama Taxi Association nabo bakaze basixhase noma sibabhalelile futhi abazange babuyele ekuthini ukuthi sababhalela incwadi abazange babuyele ekuthini ukuthi bazosixhasa noma ngebazi basixhase yini asazi mhlambe basixhasa kodwa akukho kwafika kuthini. So now baya benefits kulento yama tournament because dimo kunemidlalo imoto zabo ziyasebenza ziyathatha ama team ozwalithe groundini nabantu abasuke beyobuka ibhola nabo bayasebenza kanjalo. Beside lokho mawuse businessini fanele ubuyisele back emphakathini. Yes, that's true. Kunali igama abalibiza lapha ku business studies kodwa phela thina sifundile ngesisho ukuthi lelo gama lini kodwa nje eqinisweni uma une business fanele ubuyisele emphakathini. Thina soMgayi Area Foundation is a non-profit organization asenze inzuzo but asenze inzuzo izinto eziningi fanele ngabe sizithola kona abantu abasuke nama business because thina asilona ibusiness but si end up sigcina singene emaphakethini ezingane zethu
sispende for umphakathi kube kuhlungu yeme ukuthi kunabantu ababenefitsa ngomphakathi kodwa bangawenzeli lutho mfethu sisase kuyona le ndaba le ama sponsorship. I know ukuthi you do as well right for your greater municipality ne district nizama ukufaka ama proposal osizo, and you've been there doing this for iminyakanyana manje loku organizer, but yet akekho bonakele mhlawumbe obuya kamasipala ezokusiza ezokulekelela, akekho obuya kwi district ovelile ezokusiza ezokulekelela. Kusho ukuthini lokhu ngomasipala obuya kuwona? Mhlambe ngingaqili kakhulu kona umasipala ngoba kwezinye zezikhathi umasipala unabantu abakhipha ukuthi endaweni yokuthi sisetshenzelwa usibanibani. So ingakho ngeke ngize ke mhlamba umasipala mhlamba ibona la bantu esanika zawo umasipala ukuthi usebenzele endaweni mhlamba ibona abangafuni ukusebenza. But kukhona lokhu kona kukonke lokho this year ngephasika silitholile uxhaso lokusikela iground kanti last year sasingalitholanga lelo xhaso lelo sasisikele ngemali yethu. So this year bakwazile ukusikela ngoba sayibhala incwadi bese ukuthi ngempela ukusika iground according to my knowledge kuumsebenzi wamasipala noma ngabe kuthiwa kudlalwa tournament njengoba unyaka unama term awu4 i-term ne-term iground liyasikwa, so you can't say uxhaso lo iground leli abalirecognizeile ukuthi kuhlangana abantu bomphakathi bayodlala kulona, so it is therefore their responsibility to take the maintenance of that sport field. Ingakho ngithi mina mhlambe umasipala ngoba lokho nawo ngineshow kwipaperwork yawo uyakwazi lokho sifanele kwenzeka. Shuthi labantu babeka umasipala endaweni zethu ukuthi ibona shuthi abangasipala. Ngoba phela bayazi yabona manje association uyadlala and ama represent show udlala edindini. Last year ngaphatheka kabuhlungu ngibona iground ama ground babedlala kona. Intwana zidlala eground le grand ngoba la kusuke sekunama tournament. Angazi noma abantu abangafuni ukusebenza laba shuthi abalethwe wona umasipala. Because umasipala maye ukuthi lokho uyakwazi shuthi unayo project yawo. If ukuthi mina umasipala uqashe mina ukuthi ngisebenzele umgayi, yes, kodwa ngingayikonoka mina kumasipala ukuthi nginikeze kuleya project ngambe kusika iground, shuthi mina ongingasho ukuthi ngilele kahle kahle because awena awusebenzi phela uma ukuthi wena iground la ngasika alikho right, kodwa wena kuphela kwenyanga uyahamba uyohola ukuthi usebenzela thina wenzani. But siphinde sisa lapho ake sibuke ngale angle mfoka Mkhize. Uma sinomasipala who's active knowing very well ukuthi bavotelwa yilabo bantu I mean to bring them into power, why they can't participate kuma tournament akhona? We not only speaking about one tournament oyenzile but the number of tournament nabanye mhlambe futhi abenze ama tournament, knowing very well ukuthi abantu bahlangene kuleyo ndawo, there are services that are due for that particular event, but they are nowhere to be seen. You hardly see even ikhansela kwi-event, you hardly see umuntu oqhamuka emkhandlwini kwi-event, ama-representative womkhandlu, all of them they are not there. Bethu ileke ngisho nje ukuthi mangathi mhlawumbe ngisemisa leli gama lisemisa iqaleni ukuthi shuthi if kuvusi obekiwe endaweni ukuthi akasebenzele umasipala yena afabheke zonke idingo zamasipala zomphakathi bese zambiza umasipala, ngithe shuthi ngabe mina lele. That's all lokho engingakusho because mina even nginazi izinto mina ezi in black and white for previous tournament, ezi in black and white engingasho ukuthi nazi nosazibhala kwathi wasizinikeze usibanibani, but lezo zinto azikho asikaze sasola ama respond alezo zinto lezo. Yabo, so ezinye zezinto mina ngibuye ngizibone ezibuye sithithisa intsha yangakithi namanje futhi ngizosho ukuthi ngiyafuna ukuthi nayivuleke amakhanda icabange ukuthi ifuna indawo yangakithi iyona ke intsha ngasekhaya singasakhuluma ngabantu akuyibona abasebenzela umasipala balapha ngasekhaya. Sengikhuluma ngayo intsha ngasekhaya straight ke manje ukuthi napha la izicabangela ayingaye ukwazi ukudlala abantu ngaso sonke isikhathi. Naye ayibe ayazi naye ukuthi okay manje ukuthi lo muntu lo mesimbeka uzosisiza yini, because intsha yangasekhaya angazi noma mhlawumbe mina ngiqamba amanga noma ilentsha le engisondelene nayo, but nje ayisebenzi
akuyisebenzeli laba bantu abakhona lapha endaweni esingathi bona abasemandleni ayibasebenzeli unless ukuthi mina ongazi. So yeah, thank you ngalo answer. Do you think ukuthi ukushintsha mhlawumbe kwaleya ndawo because sikhuluma ngendawo eseyikhahlazeke for isikhathi eside uma ngabe kukhona okwenzekayo kuslow okunye kwakhona kwenzeka mhlawumbe okunye kuphelele endleleni kungabi khona futhi mhlawumbe futhi follow up. Do you think indawo yangakithi idinga a political solution mhlawumbe ukuthi a change of regime ukuthi laba bakhona kuthi hayi eceleni ake kuzanywe abanye abantu abasha? No, ngicabanga kanjalo. Ngicabanga ukuthi abantu bakamgayi kufanele kube ukuthi bashintshe imiqondo yabo. Because ezinye zezinto ziyezidinga umqondo. But now we vote, you vote phela khona. Yeah, ngiyavota but mina. So you've got your own perspective. You've got your own thinking. Njengamanje yeah, nginayo nami umuntu engibona ukuthi mhlambe lo angasisiza. Because namanje nje yabo ngingasho nje ukuthi kuna ama political parties ekhona lapha ngisekhaya ngiyabhalelile wonke. Ngifuna ukubona ukuthi uyena muphi ozorespond ngoba ngibabhalelile bonke nginazo izinto in black and white nala iphone nginazo ngibabhalelile. Yes, in fact bonke laba ababukeka kuyibona mhlambe ngonyaka ozayo esizobe sikubona okhethweni sizobe ukuthi ibona sibe sibabone esixhobeni. Omunye uthi bebemjijele esixhobeni simvikele, omunye uthi bebemjijela simjijele futhi silinde respond ukuthi bathi ngaphela senzele intwana lana bona bayafuna intwana ukuthi zibe grand. Yes, mfethu umbuzo nje sesiphuma kulolu daba konke okwenzayo ukwenzela umphakathi. Asikhulume nge-inception ye-tournament over abantu bathina abantu at large umphakathi players, young players which are willing to participate bathini nge-tournament. Ngicabanga ukuthi yabona kule ukuthi abantu bathini le tournament kahle bafethu igama lomzumba ngizole ngilifakile ngoba la tournament akusiyona kamgayi kuphela. Yes sir. Uma ngakubalela even intoni leyangala phezulu umoya koxopho intoni lo masipalo la ibizwa ngalo into sisonke ngicabanga kanjalo. So awasemzumbe kahle nje umzumbe wonke because sine team eqama esifade le moshona le kude kodwa ngaphasi komzumbe ya kuzoba sinamalanga amalanga ngaphasi komdoni mangaphazama. Yes, umdoni bese sibuya sizimthwalume nathi mathima simthwalume bese kuzoba wakamgayi nawasejolvet owasenyavini. So umzumbe kahle nje manje siwenzele i-tournament ngoba baningi ama-team aqhamuka endaweni ezahlukahlukene akubanga ama-team angamgayi kuphela. So nje lokho le ndlela ama-team enze ngakhona noma baveze ukuthi angazi ngabisebenzisa lephi igama but isupport ibenkulu indlela benze ngayo ngoba amanye ama-team angamgayi athi eqala ezafuna ukufaka imali sayiphindisa emuva imali yakho cause sina before skip team list bese nama-team awu-20 abesekhokhile kwakuthi bese sibuka ukuthi ubani okhokha eqala ubani okhokha eqala but kunama-team angamgayi esiwagcina siwaphindisele imali yawo emuva abe u4 sagcina siqhubeka nama-team akhokhe in time. Yini ebanga ukuthi emathimini kakhulu alocal njalo mangabe sekuyiwa towards ukuvala kokujoyina noma sekuzo announcewa bla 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 uthola ukuthi wona awekho kudominate amathima ngaphandle kodwa uthola ukuthi they sounded interested. Abanye ngifuna uqale ngilinganise nge-Citizen. I-Citizen tournament engicabanga ukuthi eyake ngayidlala. Yes. Ithe mangabe seyiphendula yathi ivaleleke ngaphandle of which it was not true cause ufike ikhishwe post ikhishwe nema account akhona. But emva kwawo ukuthi i-Citizen ikwenzeka lesa sombe yangadlala i-tournament I think kwaku Dream Cup leyana. Emva kwalayo ihlezi ikhokha kuqala. Yini ekade nayo yazi ukuthi yona ekhona kamgayi. Yes. So namanje kunama-team aziwona ukuthi without thina there's no tournament. Akusenjalo bafethu. Akusenjalo. Ngisho kuyibafana uyabona ukuthi iyadlala iqualify kunothembazwane behleli. Yes. So ngazo sonke isikhathi ayisekho lento ukuthi khona into engareplace.
Maye ukuthi team yakho wawigcine inkulu endaweni yaMgaya khohlo. Sina singama solanda team eGoli izojoin izobuya izodlala. KaMgaya into nazoba happy izobukuzwa ukubuka ibhola. So lento yokuthi kunabantu abazocabanga ukuthi bona bangcono kunabanye abantu. Sesadlula lezo sikhathi. Sesadlula sonke siyalingana manje. Ngiyazi ukuthi kunensizwa eso-introducer towards the end of the show ezokhuluma ngama-rules egame, but then take us through ukuhleleka-ke manje kwe-tournament ukuthi imaphi amathimu akhona, abantu bangalindelani, i-structure sime kanjani, kuzodlalwa nini, zonke lezo zinto. Amathimu i-top 16 leyana. I-joining fee baku-650. Yes sir. So isikhathi nje bekuyi-tournament thina besithi sifuna ukuthi kube i-tournament ana nje. Kube besikade siyazi ukuthi izoba kulezi ngelikilona mhlawumbe besuthe mhlawumbe kuba ama-1000 something i-joining fee. Yes. So kule yamali leya ngiyazi mhlawumbe abanye abantu bazobona ama-prize lapha. Badidiseke ukuthi okay imali mhlawumbe kuthiwa umkhaya Foundation uyidlile imali no. Lo 650 wenze u10400. Yes. Lo 10400 sasesikhipha unumber 1 number 2 ukuthi number 1 uthathe 5000 unumber 2 uthathe u3000. Ushoda 2400 la mawubuka. Mawubala lapho. 2400 sizowuthatha sikufake ekulezi indleko lezi ekusibala kona i-referring because o-referee abazobedlalisa akusibona o-referee nje. Yes. O-referee bangempela. O-referee siphinde sigibelisa ama-scouts. Yes. Sigibelise abafowethu laba bazobe bezoshuthela ezemidlalo nje kahle. So o-referee bani imali yabo azebesicharge yona. Ngeke ngize ngisho ukuthi basicharge imalini. Ama-scouts nawo fast wasize ngo-petrol because phela angikwazi ukuthi ngingavele ngisusa umuntu ebhalitho ngithi akahamba u-scout ngasekhaya bese kuyiba ukuthi nje uhamba ngo-petrol wakhe because phela yena unabo abadlali ababonayo. So nami ngifuna ukubona labangakazi ababona. So imali so sihlukanise kanjalo ungabe kuthiwa imali yakade u10.4 then wase kubu 8000 2400 sizo-add kulezi indleko lezi sizosicover thina ngoba asinabo abaxhasi njengamanje. Alright, amathimu abe u16. Yes sir. It only takes 3 weeks ukuthi amathimu aphele. Agcwaliselwa 16 teams. Amathimu esinawo kuNosuthu laseJolvet. Kube khona iSweepers yaseNyavini. Kube khona zasemaqhikizane ngeke siphe. Yabona uyabazi. Bese kwakhona iNyavini. Bathi iNyavini United angisazi. Kodwa iNyavini. Kuzoba khona i-team yase Sunface noma SC Yeah, Sunface. Yeah, le phezulu ya. EkuyiTornado. Kuzoba khona iMalangeni United. Kuzoba khona iZazi zaseMthwalume. Bese kuzoba sibuyele sizekhaya. KaMgaya amateam esibe nawo sibe noMdolofia. Akazi ukuzokwenza noMdolofia waphela noMdolofia obhizi ngamagama athize kule ntshwa. Sazi noma iyona lonto. Bayochacha bazoyichathela. Bazochacha yonke into angazi bazokwenza. uMdolofia sibe neTowers okuyi-Citizen. Kube khona uGaga. uGaga alikho akulona la ngasekhaya but abafana bangasekhaya. Alikho kulama team nje la kaMgaya. Kuzoba sibe ne-Y2K i-track enikhona futhi ekuyithi mehlezi ikhona kuma tournament engwenza ngazi noma ngoba mhlawumbe kinamagolide amengawabeka lapha khona. Bese sizoba nentshontsha. Yeah, intshontsha. Cabanga ukuthi khona ngayibizanga. Ngiyacabanga ukuthi la ama-team. So ama-team esibe nawo nje kaMgaya eqinisweni sibe kube uGaga kuba uMdolofia lo ma-team awekho kaMgaya but ama-team avukile njengamanje. Ama-tournament specialist so bezanje. Bese kodwa ama-team nje akhona ku-association kaMgaya abekhona iTowers, iTry Again, intshontsha. I-Y2K abe u4. Ama-team ngizokuthiwa 18 kaMgaya kuleli yakhona. But out of 18 sibe nama-team awu4. Awu4 kuphela. Okay, i-date yokudlala imidlalo izoba kuphi? I-date kanjalo. Imidlalo izoba kaMgaya Sports Ground. Ngomhla 15 and 16 izoba 2 days. Ngicabanga ukuthi o-referee bazosebenza kanzima because ngosuku lokuqala bazodlalisa imidlalo u8. Yes. Na kusasa bazodlalisa u7 because imidlalo isiyonke u15.
Mhm. 8 games ngo day 1, 7 games ngo day 2. Ama game ke inkabi zami engisebenza nazo ngizwe zithi fanele aqale ngo7 ukuze konke kuzohamba kahle. Yeah. Ikuphi okunye mhlawumbe ongafisa ukuqeda? Engingakusho njengamanje kunomfowethu engathi usekhulumile wathi uzosisiza ngamajezi awu2. Namabhola awu10. Yes, wow, that's great. Lawa mfethu ke ngilimazeke mina ngoba akafuni ngisho uthuba. Akafuni ngimusho uthuba but enginga-highlighter ngaye because angifuni abantu bazibacabanga abantu abarong. Usebenza kakhulu kulezi zinto ze-marathon. Sports usebenza kulezo zinto. So angifuni leni nicabanga ukuthi mhlawumbe unikeza usibani no. So sengishayina ngento engingayenza ngithi awusijekula kanti lo. So uthela umjida lo uzinikeza amajezi awu2 namabhola awu10. But ukuvezela ukuthi amabhola akusiwona amabhola ama-match balls. Thema amabhola nje ukuthi ama-team awazi ukuma but i-tournament. So sisazozama ukuthi sithole ama-match balls because sibalekela lento ukuthi ama-team agcine efika namabhola awo. End up amabhola kuba khona amabhola alahlekayo. So if lamabhola ngempela ayoliculisa somewhere ibhola la bawantshontshe la bangakithi kudala. So if ama-team amabhola ebewulu10 ngempela ama-team sizo i-team mayiwuma basonikeza u5 nangelenye i-team ziwuma bazonikeza amabhola awu5 bese beqeda ukuma pha bawabuyise. And then mesikube lamajezi awu2 lamajezi awu2 alekhicheze lizosala ngakuthini bazowadlalela. But ke shothi number 1 no number 2 uthole jezi ukuthi final wonke bazoyidlala ngamajezi amasha bafowethu. But ke ngishilo ukuthi kunabantu engisababhalelile ukuthi sicela ezinye zezinto. Mhlambe last force yo enda mhlambe yonke sinamajezi asazi sisalindile because insuku zisakhona. Because ipopola yami ke mina ngifisa kuma tournament umuntu 8 tournament 8 angathi ya ngifisa ukuthi ilast 8 ibe namajezi. Yeah. Yona into engisayifisa. Njana manje futhi ngisasho ukuthi bazobona lo mbukiso upanyapanya. Uthi ngiyafisa amajezi abu8 umuntu ozowina ngesabatha afike Sundays eqotshezelisha. Bese sihuphe imali ke because kuzoba ne trophy nama medals akhona. Yes. Khona ke enye inkunzi ke naye wathi angambezi futhi wayithenga nje wathenga i-trophy khona i-trophy kangade ngidesignele uSiyala. Ekade ngidesignele yona. La mfana vele wahamba wayikhipha esitolo ke i-trophy enjalo. Ikhona nje lapha ekhaya bekufaka ngiphathi ngibe nephutha eyangikhohle. Bekufaka ngiphathi ngiveze. Nayo la mfana wathi angamvezi mfana omncane ngempela ongangilamisho ngilama. Wathi nje vuka into yenzayo ngiyayithanda nanti i-trophy. Oh. Yeah. So yeah. Nginethemba lokuthi yonke into izohamba grand. Kubuke ngathi sesivala nje mfethu. Kubuke ngathi awusebenzi wedwa but you've beef up like a team of young gents nyana abafisa nabo ukubona lento le iyaphambili. Asixoxele ngeteam yakho. Umgayira Foundation besinamantombazana awu2. Kodwa manje yodwa ke manje waphela. Enye yabo yenza ngendlela yayo. Ngithi uzona khona wayishela okay. Ngishele emsebenzini. Alright, so besinamantombazana awu2 just ukubalance igender. Umunye usisi ke wangaba neqiniso wagcina sephula imithetho. Wasefuna ukubenefita nathi nasingabenefit because phela thina kumgayira Foundation asiyenzi profit. So sinosisi oyedwa njengamanje uyafunda naye ungala kuthi songoyima ngaphazama. Yes. Okunokulunga kwaNgcobo. Bese ngizoba emva kwami ngiba noVelani. Okuyena engasho ukuthi uyisekela la. Wena mhlawumbe ngelinye ilanga uyongibekela amanqine enyathi abese bangaphezulu. Bese kuba khona umuntu wakamkhize. Oyena osigadela imali. Kuba khona bese kuba khona uPerfect K lapha ku Facebook ongathi uhlanya kakhulu lapha. Yena wakamkhwane. Yes. Naye embabaleni. Uyisekela lakho umuntu. Bese kuba khona uwandile wakamagubane. Yeah. Usabelo wakamkhwane. No Melokuhle wakashizi. Lo bo3 babhizi nento zase office. Maye ukuthi nje khona i-email ekufanele sisende bona basobezo beyibhalile. Maye ukuthi nje wena khona into osibhalele yona sangayiphendula.
kube kuyiphutha la so nje kushuthi singasho ukuthi sibangaki siba u8 yes ngentombazane leyo but siba u7 isamachit engingakusho ke uVelani umuntu osefundile waqeda but ngenhlanhla umsebenzi akawutholi zonke lezi ntwana ke bonke labanye abantu abawu6 bonke basemavasithi yabo so uma kuyikuthi khona abasuke bekuphosile sho bese bethese ku NSFAS ezinye zezinto eziye zibe inkinga lapho ke sigcina sifanele sincenge kodwa right mawuthi mapha nabantu abasikhonzisa nesikole kushuthi ifuture khona impela mina ngibona kubhalwe ngesingisi kusuke ngingabhalile mina kusuke kubhale bona oh yeah anisebenzisa AI akumazi ibona laba sebebhalile angibhali mina okay mfowethu mhlambe ke ama details alapha ko Facebook abantu abazofuna ukwazi more nge-event abafuna ukuxhuma mhlambe there's a potential sponsor umuntu olalele noma uzobuka lo mfanekiso bhanya ufuna mhlambe ukuphonsa something banithola kanjani lapha kuma socials sike sisebenzise kona into esisebenzisa ama social media wethu like mina ngakhona uku-inboxa uking mavarashezi noma ungu-WhatsApp ku 067 041 9600 yeah ungawazi futhi uku-inbox uVelani uMavelasi Brightwell lapha ku Facebook yes phinde futhi khona uPerfect K uwandile Magubane so yilezo ntwana nje sisebenza nazo engunye mhlawumbe engakucela kubantu noma kubafowethu wonke umuntu ongayifollow iDurban Network akaqale manje ayifollow ngesimo so ukuthi ngomhla 1 November idraw izobe ilive yes sir ngaphansi kwepage lani leDurban Network yes, so ama-team wonke nje wo16 ngiyafisa ngathi bonke bangaqala njengamanje bayifollow iDurban Network ngomhla 1 November kube kuyisabatha ngo-12 sizobe si-live senza idraw into edala idraw senza ibe live ileyo ukuthi ama-team amaningi asuka kude yes awekho seduze so lento le emhlangano kuthiwa siyohlangana ehholo eMathafeni ayisenzeki lonto ngoba kusuke kunomuntu osuka kude so lo muntu agcina indleko zokugibela lapho so nje izobe live njenganisuke nibona ku TV angazi ukuthi nizobe nikhala ngani akekho zobe lento ekuthiwa khona amabhulashisa nabantu amadoda ayikho mawucosha umdolofika ucosha umdolofika ucosha ithawazi kuzobe kunjalo nje akho umuntu ozobe eqhathile nalo muntu futhi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngiyabonga kakhulu bafethu engathi lokho enenza kuthina nakwabanye ningakwenza nikhulisa endlini nikhulisa ngayo tournament yethu namapage ningathi ngahlezi ikhula njalo ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu siyabonga kakhulu ake sivakashe manje eyitolo masibuya sizobuya nenye insizwa eyiphathi yeMgayi Area Foundation ezosichazela ngama rules of the game on the upcoming tournament. Danko. Sinamukele kohlelweni oluyingqayizivele. This is Durban Network. Njalo ke nginithembisile ngathi masibuya siza kuma rules of the game. Njengamanje ke nginoVelani umfoka Mkhize ozosichazela ukuthi izobe ime kanjani into ithini into lapha ithini imithetho yase groundini. Angikubingelele ebhungu lakithi. Sibingelele kakhulu ku Durban Network igama nguVelani ngwakamkhize estendeni kwaJeza. Standing kwaJeza. Yebo. Thiwa nidla imbuzi zabantu. Hayi iphutha lelo sidume ngokushaya. Imbuzi yami yaphelela khona nje. Hayi asikwazi lokho sidume ngokuthi nje
kune team lapha estandeni kaJeza ekuthiwa iCitizen yalifaka uswazi too much yalifaka uswazi kodwa ayikazi ithatha iDream Cup okay mfethu asikho la uzosichazela ngama rules of the game ukuthi imithetho izobe ime kanjani on an upcoming tournament awusithatha usibeke okokuqala nje ngiqale ngibonga ithuba kwiDurban Network usuku lami lokuqala njoba ngimile la noma ngihleli la phansi angiyimele mina but ke ngime ngaphasi kwegama lomGayi Era Foundation yes sir engizokwenza njengamanje ngizokhanyisela abantu nokubacacisela ngokwemithetho ebekiwe nokuyimgomo okuthi mawuyeqile kufanele uphanishwe ngaphasi kwalowo mgomo sokubekiwe nazoke okokuqala nje kumthetho oqala obekiwe obekwe umGayi Era Foundation obekelwe i-tournament ezobe idlala mhla ka-15 and 16 November umthetho oqala bawubeke wabo oqala nje ufuna ukucaca i-duration okuyisikhathi ekufanele sidlalwe igame ngayinye yes ngokubuka isikhathi ekufanele sidlalwe koqala kufanele igame oqala kuvunyelwana ngokuthi kumele iqale ngo7 o'clock yes okuthi each half kuzoba 25 minutes mhlambe bese kuba i-break okuyi half time u5 minutes 5 minutes yes ukuthi abadlali ba rest bahamba othola ama instruction from our coach babuye nama tactics amasha baphuze namanzi ba refresh babuye mhlambe benza ama substitutes kanjalo so okuthi shuthi igame oqala mayiqale ngo7 o'clock enye into ke esike sayithanda ukuyibalula yes isikhathi sibalekile since ukuthi kuzobe kuyi weekend ayina holiday ama game azoqala Saturday igame oqala by 7 o'clock ikick off if awusigcinanga isikhathi une 15 minutes allowance yes i-team nje kahle kahle efana ngo ball teams ngo 5 to 7 abese grounding afike 5 to abese grounding by 7 o'clock unompempe ayishaya indwebe uthi ayiqala igame shuthi i-pitch inspection i5 to 2 o'clock yes o'clock yakhala impempe uyasusa unompempe ziyashayana ngo 25 pass uyayishintshisa imatch no additional time akhona umdlalo lokho sekusesikhatheni sika ref but ke ngokwe duration kufanele ngabe ithini each match ayishintshe ngo 25 pass but ke ngokwa referee uyena osuke ebona no even i-fourth official yona osuke izomconsult to referee ukuthi mhlambe singa add mhlambe 2 minutes 1 minute because it's a face off so ngaleyo ndlela sithi siqinisekisa le ukuthi ama team sicela agcina isikhathi yes sir that's rule number 1 yes rule number 1 lo rule number 2 ngokwe FIFA even ngisho ko PSL yes i-team na each every team ivumeleke ukuthi manje i-substitute abadlala abawu5 ukuthi labo badlala abawu5 ivumeleke kodwa kwigame okuyimisa kathathu yes so sithe sinathi asingasaleli ngemumva noma senze okuhlukile asike sambe kuyona imithetho yeFIFA ukuthini akwenza amasapha awu5 but ke igame uyimisa kathathu exactly that's the rule number 2 shuthi i-advantage ongazicreatela kona ukwenza i-double sub or wenze during imazibuya mhlambe kwi half time yes akukona ukumisa igame lokho usangayenza enye sub lapho oku rule number 3 if ngikhumbula kahle each and every team i-eligible for uku-add abadlali ukwayibalula uchairperson lo ukuvusa imkhizi ukuthi bavumele ukufaka abadlali abawu3 only 3 players who are above u21 years which is abana 22 years if singaba specific abazoba na 22 years abawu3 kulowo badlali abawu3 labo uvumeleke ukubaqala ngabo to be on a safe side on a first 11 yakho nje mawukuthi uyaqala wenza i-structure sakho se-team as a coach uyalabadlali waqala ngabo the reason why ngisho kanjalo irule yethu ithi uvumela ukuqala ngabo ngesizathu esi1 awukwazi ukusubstitute umdlali ka under 21 ngomdlali ka under 23
irule lesibekile because kahle siyabampintshisa laba aba under 23 Oh, okay. ngezizathu ukazibekile uChapson ukuthi nabo basanayo opportunity ukuthi asibangasangaboni lama club lawa adlala esigabeni sithanda ukuba ngcono. So ngamanye amazwi kulabadlali abawu3 abawu under 23 ukuthi bana 22 years. Sizivele saba specific sathi ababe na 22 years. Nabo if uqale ngaye under 23 years, okay. Ngixolisa ukuphazamisa. Okay, thank you. Usho ukuthi ngi less than 23 noma usho ukuthi ngina 23. Sibe nalento ethi ababe less than ngicathi uvukwa ukuthi uyikhele phezulu. Ababe less than 23 akabe na sifesa aba specific nje sathi akabe na 22 years. Abe na 22. Abe na 22 because uthewe ukwayibalula uvuka wathi if iyambona team manje kulawa more specific lawa adlala ku ABC Motsepe iyambona manje iwindow already sell value manje but iwindow period izovula ngoJanuary uma imbona manje 2025 manje iwindow period izovula ngo2026 yes ngoJanuary maye na 23 manje by next year kudlala under 23 lapha kwama under ku ABC so by next year uzobe sena 24 yeah that player is out already yeah. So siyibuke ngaleyo angle leyo ukuthi okay asimthathe manje abe na 22 this year siyampentshisa simfaka ngaleyo ngxenye leyo ukuthi okay oh yeah if eba nelakhi kuba khona team empointa ukuthi unali talent angamsebenzisa lo coach osuke khona yeah uma uyamsayinisa umsayinisa ngoJanuary next year uzobe na 23 so uzobe sekuyena ukuthi ufighter kanganani kulo club engabe emsayinisini. Rule number 4 si decide ukuthi each and every team i requirement in a requirement okuthini ayiphathe ID each and every player each and kona wonke ama team akaphathe ID or a passport so ukwenza umdlalo ezoparticipate kule tournament mele afike ne-ID if awunayo ID ufike ne-ID copy awunayo passport fika ne-birth certificate asisebenzisi you are not eligible to play kwi tournament even if ungathiwa ngiyakwazi mina owangasekhaya but if a week into ezokuverify ngayo ukuthi wena lo neminyaka emingaka you are not eligible to play kwi tournament so ngalo ndlela to be on a safe side sibalekela lento ama stop and go kuthiwa hayi uyamazi nje usibani awusamazi wentwana engakini no because kuzobe kufika abantu abangamazi angikwazi mina ukuthi ngiyamazi lo intwana le ifunda e-primary ifunda kanje ayisebenzi lento leyo if awunayo ID or a passport ukuze siqinisekise ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye la uyena awungeni. Rule number 5 referee's decision is final. Ngisho ngathi uref uyabona ukuthi ubeke ipenalty engiyibona ukuthi ayikho khona sibuye sisho ngisho kuma VAR sibuye sithi ayi soft le penalty le but if nje uref ethi ipenalty akujiki lokho. Rule number 6 si decide ukuthi njengoba ama team esejoinile manje u16 yes noma ngabe uvelelwa yipi inkinga ipolicy ithimile nje ayikho no refund ake ngithi mhlawumbe khona team engangenela indawo yami ngiyakwazi ukwenza lo ungafika neteam but imali sizama ukusho kule point lokuthi imali asiyibuyiseli back because sesikhiphile manje uhlu lwama team awu16 uma uthi sayikhipha i-first prize second prize uma uthi asekubuyisela imali sizothini kulabantu laba esesibatshela ukuthi i-team yokuqala unumber 1 uhola imali engaka unumber 2 uhola imali sizothini no that don't make sense yeah but ke if ufika ne-team uthi hayi ngisengidecide ukuthi angizeze ukwazi ngezizathu ezu1 no2 no3 but ke nginayo i-team enga replace mina nikhokhelane ngale mhlawumbe bese sishintsha igama le club kuphela ukuthi during the day kwenziwe i-draw bese siya announce ukuthi okay i-team ethile yashintsha ngesizathu esu1 no2 no3 I think le ku-Italy rule number 7 oh rule number 7 uthi since sithi kuzo bekusebenzisa ama ID and passport bakhona ko somathuba umuntu uzothatha ahambe uthathe afuna ukufika nento yakhe ethandwa yena ehlukile kunabanye
sakubamba wenza njalo uphula umthetho ukuthi wena usudecide ukuphula umthetho ngendlela yakho siyakudisqualify ku tournament siyakuqinisekisa lokho disqualify team noma disqualify umdlali si disqualify team because umdlali akazingenele groundini but ungena ngegama le team akazimele yena as an individual umele club ethini uma ngabe efike eteamini nephepha elithile bakholele bona abathi ama expert aka home affairs abakwazi ukubona ukuthi lo umtix lo into enjani akusiyona le ubabeka kanjani iphutha ngakulelo they don't have scanners ukuthi bangascanna bona I understand kulelo point leyo but la ngicabanga ukuthi umsebenzi weteam le ukuthi before izo participate ku tournament they should make sure ukuthi ama ID and passport abawaphethe ngabe ngempela umuntu uphethe into kweyakhe ngempela yini because umdlali nomdlali umeli club akamele yena if ubempikile lempike khona somewhere umdlali wenza ubukhoshosho wakhe abenzayo but thina mase simbamba as disqualify umdlali as an individual si disqualify a team as a whole as a whole to avoid inkinga. Yes, next Rule number I think rule number 8. Yes, kuyenzeka ukuthi kudlalwe groundini umdlali athole red card. Yes, i-tournament inama game ayi4 njengoba kuyila 16 nje izoba nama game awu4 kungenzeka ukuthi ku game yokuqala umdlali athole i-red card mhlawumbe i-club yakhe i-win for i-next round. Yeah, si decide ukuthi uzojump igame eyodwa if uyithole let's say uyithole igame i-red card on the first game then i-team yakhe i-win for i-next round uzomjumpa i-quarter final semi final uzobuya wena semi final meaning ujump igame eyodwa and ubuya on the next game. That is clear. If imthola ke red card on a semi final meaning asayidlala final if i-team yakhe iya progress to the next stage round, yeah. Yes. Rule number 9. Rule number 9 kube ilendaba yami i-jersey kunokwenza ukuthi ama-jersey ayaclash away and home. Yes, and away home ngokomthetho kweFIFA always umthetho uvuna osekhaya ukuthi osekhaya i-team iyona evuneka ukutheni izosebenzisa ijersey makuthi mhlambe let's say i-Towers iyodlala nomdolofia umdolofia ufika no black no i-Towers kumbala wayo umnyama so sekuyaclash so umdolofia uhome i-Towers ke sene sekuyaphoqela ukuthi ayishintshe ijersey so that singazi ukuba nenkinga. 10 I think u10 kube ile rule yesikhathi ukuthi sigcizelele indaba yesikhathi ukuthi isikhathi kumele siqale igame kumele iqale ngo7 o'clock. Yes, siphinde sigcizelele futhi ukuthi i-allowance it's 15 minutes no le after u15 minutes ngisho ngathi ufika sowuqokile groundini khona ke ngangakubona kwenye tournament abanye bafika sebegijima groundini kodwa ngoba isikhathi sasibashayile bathe bengena groundini yabesha impempe ethi umdlalo uphelile. Yes, siya understand ukuthi ama team asuke endaweni ezihlukene ingaki i-draw sizoyenza ngomhla ka1 ukuze umuntu azenzele yena inhlelo if ukuthu udlala first game make sure ukuthi ufika ngesikhathi groundini ukuze ungashawa isikhathi ngoba asikho isikhathi esowenzelelwa ngoba kuthiwa wena umuntu othile akekho ozowenzelelwa kuze wonke umuntu ibe fair futhi ayonke into esoyenza ibe transparent for ukubona wonke umuntu since kuthiwa ne-draw izowenzwa online to avoid lokuthi abantu bagcine benza indleko ezi unnecessary because funa sambisana nangesikhathi sokuphila. Yes, akwazi ukuthi umuntu le enyavini uzowenza i-draw phela it's unfair kube khona umuntu osuka la kaMgayi but if siyenza online ayibone wonke umuntu ukuthi yonke into enziwe fair data nje data uzokwazi sengiyakwazi ukuzuma ngibone kwenzani ngathi lokho kuzolekelela wonke umuntu ukuthi abe njengoba nje abe advance nje since yonke into manje ithi fourth industrial revolution manje
So by the way the whole team bangakwazi ukuyibuka idraw Exactly. whereas mangabe kufanele kuyi representative that means uyena yedwa kade khona lapho yeah akasabonanga ukuthi kwenzakaleni so ngaleyo ndlela kuzolekelela futhi naku Durban Network ukuthi iphinde ithola ama followers since isilekelela nathi si umGayi Era Foundation so siyabanxusa kakhulu abama club ukuthi abayithathele phezulu lento bayithathe serious umuntu angafuni ukuzwa ngabanye njengoba kucacisiwe kwathiwa isikhathi u12 make sure ukuthi siyazi ukuthi sibuye sihlala emakhaya inetwork ibuye ihluphe yiba se spacing la owazi khona ukuthi inetwork yakho ithanda ukuba strong ulandele uDurban Network ungene epageni layo uview yonke into mhla ka1 November by 12 wenza nje ubuzobe ungena groundini 5 minutes before uzilungiselele uyawoma up ukuthi okay network yami sharp khona strong yini so that ngizobona ukuthi ukuze yonke ingabe khona into egejayo ungabe nezikhalazo yonke into yenze ngendlela okuyiyona transparent ukubona wonke umuntu okunye ke ngizokucela ukubalolo I think osongingale kwama rules so umGayi Era Foundation not about thina but it's about intsha ngicabanga ukuthi uvuka ukubale konke okubalekile ngifuna ukusho kanje umGayi Era Foundation abantu abasebancane okuthi bakuyi process yokukhuphula intsha enye so labantu abancane ukubahlanganisa since kubalulile uvusa ukuthi most yabo basemavasithi isikhathi manje isikhathi wonke umuntu focusile so ukuthatha labo bantu laba uthi abayowenza meeting somewhere akukho lula because ifocus yabo manje sesikoleni kodwa futhi kunalento ngicathi banalento ekuthiwa ibalance scorecard ukuthi bakwazi ukubalance ukuthi on the other side baphusha umsebenzi wesikole on the other side baphusha i-tournament ukuthi efanele idlale ukuthi labantu banempokophelelo ukuthi kube ne bright future ahead of le intwana ezikhulayo precisely so ngaleyo ndlela ithini into yami ithi sine league kaMGayi kukhona lesingambe angifuni ukuthi sibe right 100% nasikhona la sishayise khona somewhere lapho nalapho ukuthi asambisanga kahle kodwa nginenkolelo yokuthi since sikhula ne-tournament nezinto zethu zikhula nathi khona lesofinyelela khona ukureach level level I think yonke into ayivele ibe wow but yonke into ihamba step by step ngicabanga ukuthi mhlambe ngelinye ilanga kunalabo abasuke benezikhalazo ezithile mhlambe ngelinye ilanga sokwazi ukubakhava bonke kona ukuthi ke ngeke ubajabulise bonke abantu ngendlela awusayona imali awuyona imali kodwa ke nje ngelilodwa eliphelele siyafisa ukuthi nalabo abafisa ukusixhasa siyaphinde siyabanxusa futhi ukuthi sicela ukuthi izikhalo zethu zizwakale ngabe uTaxi Driver o Taxi Association wakaMGayi ngaba abaphathi bezitolo ngabe umuntu individual onamandla ukusilekelela because ukulekelela umuntu noma ukuxhasa into ekanje akushiwo ukuthi khipha imiliyoni leyo nto sokuyikhiphela uxhasa alikaze lube likhulu futhi alikaze lube lincane into ikhipha ngokuxhasa isukilingena leyo mandla osukunayo ngaleso sikhathi ngale kwaloko nje sibonge ku Durban Network futhi siyabonga bafethu siyabonga nganza kwethu sivala kanjalo kuhlelo lwayo iDurban Network mhlawumbe ustress uemphasize indaba yama socials lapho uthi nitholakala kanjani neyakho to be specific ngiphinde ngokama socials wethu I think bazosifollow into esisebenzisa nje kakhulu njengamanje ukuthi ngicabanga ukuthi ihlanganisa abantu abaningi nabantu abaningi iyona ekubalula kuyona Facebook bazolandela uKing Mavara Mkhize mina yami kube uMarvelous Brightwell Mkhize ngiphinde ngitholakala nasenambini yami ya WhatsApp ukuthi ihlala ion yafoneleke ya WhatsApp u061 275 6813 bese I think iphinde kube khona no Perfect K Mkhize Mkhwani naye bangamlandela on his social ku Facebook I think okuningi kuthola on Facebook I think yonke into nje ikwamanje kuma personality wethu okay cool nganza kwethu silvala njalo ke uhlelo labe sino uBrightwell
amagama esilungu manje. Yeah. Besihleli no Brightwell mfoka Mkhize, who's a member of Umgayi Area Foundation, esicacisela ngemthetho yenkundla lapho zizobe ziqhathwe khona, which is a tournament consisting of under 21. Sivala kanjalo kuhlelo lwa Durban Network. Sithi wena abake babonana bayophinde babona. Danko. Sibonke. Hammer,